Sanibonani Mzansi, siyanibingelela futhi siyanamukela la kwi-Aheko TV kuzo zonke indawo la sifinyelela khona emagumbini amane omhlaba naphesheya kwezilwandle. Siyabingelela. I'm your host uNothando uNothiwa kaNdlovu, intokazi yomZulu, umpongo kaZingelwayo. Abanye bangibiza ngesiphithiphithi, abanye baze bangibize ngasi isidudula sentokazi yomZulu. Uqhamuka bamshalazele uflathela shiya amagama akhe ngemuva. Abangaziyo ke bathi ngunsizwa ziyamlandela. Ukhulumile ke mbukele emakhaya wathi namhlanje ucela sibe naye uDokotela uMakhosonke. Sinaye ke namhlanje simphathile la kwi-Aheko TV. Engizocela ukuthi ukwenze ukuthi ugijime uye lapha yo subscribe ukuze uzokwazi ukuthi uthole wonke ama-video esiwafakayo la kwi-Aheko TV. Ushare futhi uphinde ugijime uye lapha on Facebook. Ngikhona mina ntokazi yomZulu ezinothando nothi intokazi yomZulu. Siphinde sibe khona futhi si-Aheko TV. Ugijime nje uthi Aheko TV uzokwazi ukuthi usithole lapha on Facebook. Dokotela, ngisacela ukuthi ubingelela ababukele emakhaya. Cha, ngiyabingelela lo khulumayo Nkosi yami uDr Makhosonke umathikisa ngaphansi komhlaba, abanye amathathathisa ngaphezulu. Umphayiphaya njengombane ezulu insizimbili simqomile. Ukhona abalisika liyamila. Uphondo lukaBhejana lubahlabela ngakhathali. Cha, inkosi ayiqedwa. Bese nje ngiyabingelela. Okay, siyabonga ukuthi namhlanje ukwazile ukuthi ufike uzoba nathi la kwi-Aheko TV. Ngiyazi ukuthi kunombukelo ozoyibuza njengamanje ukuthi nangubo ekuthiwa uDokotela emncane kanje. Ngifuna ukuthi uqale usichazisele ukuthi ubani uMakhosonke and waqala nini ukuthi abe umelaphi. uDr Makhosonke usiyanda mhlaba. Kahle. uDr Makhosonke nguthola ngokukhula. Nakhona futhi lo Dr Makhosonke nguthola emoyeni sithandaza ngoba ngomuntu osebenza ngesonto aphinde futhi asebenze ngokwelapha. Lo Dr Makhosonke ngawuthola nganye indoda ekuthiwa uSimelane yaseMlazi. Hey, yangibamba le ndoda, yangibamba kakhulu, sathi sisemoyeni yaza ngibamba ngethambo. Ngibamba ngethambo, naye ngibamba le ndoda yasithi wena kusula namhlanje wena sewumnakethu, wena sewumfowethu. Wena uMakhosonke. Leli gama laseliyanda mawubuka emlandweni umkhulu wayethe nguMakhosetive. Umkhulu wathi nginkosi eMaswati. Nawubuka ukuthi lo muntu wangiqamba ukuthi nguMakhosonke ngala leli gama leli Makhosonke mawulibuka naMaswati ayangithanza vele kakhulu. So ukulapha ngisho ukuthi ngiqale 2009. Dala kangaka 2009 but ukuprofita ngicathi ngo2007 bese ngiqala ngiprofita. Ngikwazi ukulanda into elahlekile, ngikwazi futhi ukutshela umuntu inkinga yakhe. 2007 nje bese ngiqala ukusebenzisa umoya kuze kube imanje. Ubona kanjani ukuthi uzogcina umelaphi? Ngathini ngoba okwami kuyadida wena sisinothi ngoba manje ngiqale ngesonto. Yabo into uma usesontweni ngithi lo kufanele ukuthi bathi ngesilungu practice makes perfect. Angisho ukuthi lento lokuyipractice yagcina seyingena lento ukuthi kahle wena unalesiphiwo sokuphilisa abantu. Nami isiphiwo sami mina ngasibona ngokuthi nje silo sikhulu esontweni. Ngikhumbula 2010 kuno sisi wayehlolela isithombe lo sisi, mayehlolela ngathi mina ithi ingilozi lo muntu la akasekho emhlabeni. Ubulawe indoda yakhe imgqibe emva kwendlu. Uyayibona na imgqibe emva kwendlu. Ngitshela ukuthi ngemsombuluko leyo nto yaphuma ephepheni. Kwathiwa hey nayi lento ibikhuluma lo mfana omncane lo. Babuya abantu bakhona bazongibonga bathi hey kusho uyasebenza umonco. Ngisho ukuthi lokubona ukuthi nginesiphiwo nami nje ngabona ngisolo ngimncane ukuthi ikhona lento. Yagcina sinkulu kangaka. Siyabonga embukele emakhaya namhlanje sihleli naye uDokotela uMakhosonke. Abamaziyo ke bathi wakha igubhu eziphilayo. Ingako namhlanje sizokhuluma ngazo, sizovitana nje sihlale esikhonkosini. Dokotela, yini siyini isigubhu kahle? Isigubhu isigubhu into eyuselo. Ofaka kuyona imithi phakathi ephumelelisa umuntu kodwa ngokwesigaba sakhe ngoba ingako ngisho esikoleni kunalento ekuthiwa ama levels. So umuntu odayisa emgaqweni nomuntu owenza amathenda nomuntu oyinkosi angithi yabo ukuthi labantu abafani.
isigubhu siyinto efaka imithi phakathi ehlukana ngokuthi wena ukusiphi isigaba. Nangokumbukela emakhaya useqala nje ukuthi ayingathi nami ngiyasidinga isigubhu. Sisebenza kanjani? Nasisebenza isigubhu ngisho ukuthi sikulekelela lento nayo. Isigubhu awukwazi ukusithatha ungenzi lutho. Isigubhu uyasithatha mawunebandla, uyasithatha futhi mawinyanga, uyasithatha futhi mawuthwasisa or wenza ama-10. Kokunye uthothi mhlambe wenza iloni walanda ama-truck. Owagcwalisa igceke lama-truck akhe akasasebenzi or ama-TLP. Sekufuna ukuthi uze kodokotela bakwakhela isigubhu ukuthi lama-TLP yakho noma ama-truck akho asebenze noma ikhawashi yakho ukuthi ukuzama ukuyakha ayisasebenzi ngendlela noma isaperform kahle. Isigubhu sikulekelela lapho. Sisebenza emva kwesikhathi singakanani? Ngiyabona leyo iyabophana wena sisinothi ukuthi sisebenze emva kwesikhathi esingakanani. Nanga umuntu usenaso manje. Ulindele ukuthi simsebenzele emva kwesikhathi singakanani. Mina umuntu ngiyamnikeza inyanga. Kokunye uma unenhlanhla yazi ukuthi khona ubabe ngamakhela bathi uzuma ngamakhela nje sathatha 3 weeks wangenela 300,000. Hayibo. So isigubhu siya ngegazi lomuntu ukuthi lo muntu igazi lakhe linjani or umsamo wakhe unjani. Wow, sihleli naye la udokotela uMakhosonke kwi-Aheko TV sichaza yona la indaba yesigubhu. Umbukele emakhaya uthi yena akasebenzi alikho ibhizinisi analo. Uyakwazi ukuthi abe nazo igubhu engasebenzi? Akakwadi Nkosi yami. Ngoba labanye baze bahambe bedlalwa abantu la emafletini kuthiwa let's 500 kuzogcwala imali endlini noma esuitcase. Awuthi uyayibona lento ukuthi ushawa ngembazo nje bukhoma. Ikhona imali ongayithola ngo500 igcwala esuitcase. Angithi uyayibona lonto. Isigubhu ngasho ukuthi ngeke usithathe ungasebenzi. Kungako kufuna ube khona into oyenzayo ukuze usithole. Kunalento ekishiwo dokotela kuthiwa umuntu mayezwela usuke nenhlanhla asuke ezalwe nayo. Mase ueda ke manje usufaka igubhu ngabe kuyafana nokuthwala? Akusikona ukuthwala ukuthatha isigubhu. Isigubhu mina ngithi nangichazela umuntu osithathayo ngithi le heritage site yakho. Into ozoyikhulumisa mangihamba mina emhlabeni izokhulunyiswa ingane yami. Makhamba ingane yami izokhulumiswa umzukulu wami. Isigubhu menguyisona mbamba noma kwisigubhu esilinke kubudloti. Into egcina amagugu ala ekhaya. Ngingachaza kanjalo. Okay, umbukele emakhaya sabukele njengamanje ngifuna ukuthi uqale uzisho ukuthi izumalini ukuze soqhubeka nemibuzo abe yibona ukuthi angakwazini ukuthi asi-afford. No, isigubhu sami nje seqala mina siqala ku 12,000. Sokugcina isigaba siba u62,000. Mase ukuthi bo 75 80 kuya 100. Sekutheni imfihlo yami nawe wena sigulane ngoba kukhona nezinye izinto ezikhona engingikwazi ukuyibalula lapha emsakazweni. Uyakwazi ukusithatha uhlele ekhaya? Awukwadi phela ukusithatha uhlele ekhaya sigubhu ngoba angithi sinemthetho. Ufuna ukubhunyisa amabaso, ufuna futhi uchele ngaso kokunye. Kodwa mawukuthi une room yakhe eceleni uyakwazi ukusithatha ekhaya ngoba ngisho eflatini uyakwazi even emqashweni yakho ukusithatha. Bengithi ngisazobuza lokho. Uyakwazi ini dokotela ukuthi ube naso isigubhu ungashadile? Kona siyahlupha ngoba kulesigaba nje sa 35 sifuna ukuthi ube nomfazi. Like kuba nabantwana ngingazi mhlawumbe ukuthi ile nhlobo le yangale phesheya. Sifuna ukuthi ube nomfazi sigubhu ngoba manje kufuna usitshela ukuthi indoda enkulu lana nginabantwana. Nginonkosikazi asokufaka iparish ekhaya nangu unkosikazi lana ubolekisa ngama-10. Nangu umntwana lana ngimvulela icreche noma esafunda kuyona le creche kodwa i-own uyena. La mina ngiyalapha noma ngenza ama-10 angithi uyayibona lona. So lesigubhu mawusakha kufuna nonke ekhaya niphumelele. Angithi uyayibona lento le. So kulombuzo wakho uthi uyasatha nomfazi kunezigaba zakhona. Uma 35 nje kuyaphoqa ukuthi mothatha isigaba sa 35 45 kuyaphoqa ukuthi ube nankosikazi.
Dokotela, uyakwazi yini ukuthi usithathe isigubhu uma idlozi lakho linge-clean, lingcolile? Angithi onasi sinothi ubuza umbuzo kahle kakhulu futhi ofuna abantu. Uma uthatha isasigubhu asithe nje umuneze umuntu into. Yeah. Uqala ngokumhlola, ne? Naw kodwa ukumhlola sengena kwi-process uthi uyasetshenzwa. I-process yokusetshenzwa ukumgeza. After kumgeza usomnikeza isigubhu ngoba mina ngithanda ukuthi siqale ngokuncane mase sigcina ngokukhulu. Ungathi ufika nje uthi hey mina wamhlaba ngifuna lento yakho yokugcina nawo 62 cha akhambi kanjalo. Ufuna uqale nje ngo200 ngikuhlola. Uyabuya ngiyageza ulethe 2.5. After 2.5 usuyasho ukuthi ayimkhulu. Mina ngifuna nasi isigaba ngoba kufuna umuntu awezwe amanzi ngobhoka abone ukuthi into yakhe iyasebenza angavani nje azotshala imali. Uyakwazi ukuthi umnikeze umuntu isigubhu usumhlolile. Okay, imbukela emakhaya sahleli naye la udokotela uMakhosonke sidingida yona le ndaba le yezigubhu. Dokotela nangu umbukela emakhaya uyazibuza yena ukuthi mase nginazo igubhu angeke yini zi-affect ekhaya uthola ukuthi sezilala nezingane. Kuyashiyana ngoba kukhona silwane kukhona sigubhu kukhona emakhubalo igubhu egcina ilala nabantu le igubhu efaka omantindane ophiyane otikoloshe uthothotho nomama ekhaya lesigubhu sesithola sesijabulisa nomama wasekhaya nawo umuntu uyafika awusaneliseki usogcina ushaya ikhona mhlambe ubheke omunye eceleni kufuneka ukuthi mawuthatha isigubhu ungavamisi ukufaka lezilwane emfishane. Zidlani zakhe igubhu? Ezami igubhu zidla umhlakuva no cooking oil ne mawuyiphahlela kodwa mawuphahla lokho ngeke ngikufihle ngoba Nkosi yami leli dlote la ngena nami Nkosi yami lihle lenze kwalo. Uphahla ngempuphu uma uyiphahlela ngempuphu mase uthola ugolo iwayini I mean iwayini elibovu. Lelo wayini elibovu akuthi uyaliphoza uyalikhwifa nje ne ngoba phela lobu sebukhosi mase bungena ekhaya njengoba sebungena ekhaya amakhosi kahle kahle kudala ayenatha kushuthi ayephuza ngesizulu ne so ukuze nawe ajabule kufanele anethezeke mhlawumbe alethe inhlanhla ekhaya ufuna uwaphuzise mase washisela impepho impuphu imelele ukudla ukuthi badle la ngithi kunombila umbila usuke kube nombila ube yini impuphu angisina sikhula nje sikhula sidla iparish so ukuze lesigubhu siperforme ngendlela kufuna sisetshenziswe ngento nathi esisebenzisayo. Siyabonga dokotela, sihluke ngani isigubhu nesilwane? Siyazi ukuthi la kukhona my boys otekelo sehluke ngani? Isigubhu sehluke ngokuthi ngingachaza eqaleni Nkosi yami ukuthi lo heritage site yakho osho ukuthi abantu abami la ngigibela iGL ngahamba ngejeep ngithenga imoto ekuyinto enkulu kabi ukuthenga imoto uyabona uthi lana ngithenga umuzi mhlambe kwi-estate ngalesigubhu lesi angithi uyayibo indaba lokho sokumlando uyasho ukuthi ngalanda isigubhu ku Dr Makhosonke noma ku Dr Bazibanibani nangu senginesigubhu kungako abanye abantu begcina wona sesibesithandaza ngoba manje lento esisuke sibakhelelo nesikiphila silwana ngesiphasisi kakhulu uyalizwa igama silwana isilwane kufana nenyoka angithi inyoka ungazi usihamba la ipassage kubambe ikwenze noma kanjani angikuphasisi mina ukuthi abantu bathathe etilwana ngoba sikhalela neminyaka silwana siyakuhlalisa 5 years uzokuthi umuntu hey usibanibani bebhenka imali endlini behlala nangisho emotini ipha abantu uthi uyabheka lo muntu uphile iminyaka ewu5 lokhu uyakwazi ngisho ukuphila iminyaka ewu60 okay nangu umbukela emakhaya usenazi igubhu sezikhona ekhaya egcekeni ngabe ziyinkinga yini einganeni ekhaya? Aziyona inkinga ngithi ngingachaza ukuthi kulesa 35 uyabika ukuthi madoda nginomfazi madoda nginabantwana lapha uyabasho futhi amagama abo labantwana ngisho abangaphandle uyabika kule ndoda ukuthi emadoda ngicela ningivulele abantu abami baphile kahle bafunde kahle angithi uyayibona lento asiyona inkinga asibadli futhi abantwana njengoba singesona isilwane shuthi angeke size silale nomkakho noma nengane zakho.
phela inkinga enkulu le ukuthi sesigcina seyijabulisa nami la ngithi mangifuna ukubamba ubuthongo kahle ngijabule khona asifunakali esiya kumama wasekhaya nami ngisebenzisa inkosi yami balaleli bangixolela mabe ukuthi mhlambe amadoda awo 1 minute asefuna ukulanda isigubhu esizobasebenzela cha inkosi yami ngisebenzisi leso. Nakho-ke lese ubaba ube nazo iy'gubhu ekhaya useyashona emhlabeni uyakwazi yini ukuthi iy'gubhu ziqhubeke nabantwana ekhaya? Yes, ziyakwazi lezi zami nje ziyakwazi ngoba angithi sisifaka inyongo siyasibika mase sibika lesigubhu lesi sesiyasho ukuthi madoda manje senisetshenziswa usibanibani ingane kaSibanibani. Even umfowenu uyakwazi ukusebenzisa ngoba phela akusona isilwane lesi la phakathi sifaka amakhubayo ezwayo angithi uyabona sifake izinyoni ezizwayo sifaka amafutha futhi njengomafutha emvubu angithi mofam imvubu ubona ukuthi ingabhuquza odakeni hlahlale iye emfuleni angithi ukuyinaka lento ukuthi imvubu ifike ibhuquza odakeni iphinde ihlezi igezile so lapha sifaka izinto ezikhona ukuthi zilalele. Okay, umbukele emakhaya nangu-ke usezithathile ubaba ekhaya iy'gubhu akamtshelile umkakhe namadodana akhe akazi mase shonile umnotho lobu wakhiwe iy'gubhu ngabe uyashabalala noma uyaqhubeka ube khona? Uyaba khona lapho angifuni ngingingeza ngosiyami uyaba khona inkinga iba sekutheni mangithatha iy'gubhu kuwena mase wena sengiyahamba mina kufuna ukuthi ubatshele umndeni uma uthatha igubhu ufuna ukuthi bazise abantu bakithi hayi uneyigubhu noma ngokubatshele bonke phela ngoba khona abazoyintshontsha sebebona uphakama ufuna kodwa kube khona abantu obazisayo wenzela ukuthi mawuhamba abanye abantu bayithatha lento lasesinothi bawuyifaka olwandle abanye bayiphose ebridgeini bathi hayi bekuyini le bayithathe bayoyilahla lapho thothi mhlambe lo muntu beneyinkomo enemfuyo thothi le mfuyo yakhe siyaphela siyashabalala kushabalale uma lento seniyilahlile ngoba phela lento yathatha uthi ayizosebenza kamhlaba yandisa ukukhona uchaza mase ningasakhulumi naye ubaba masedlule emhlabeni bayilahla chaza ukuthi kungashabalala izinto kona angifuni uqamba amanga ngosiyami zingahamba ngoba manje lento idalela ukuthi igcine okukhona la ekhaya iphinde futhi kwandisa njengokuthi nje mawunabantwana njengathi nje thina mina nginabantwana bala 7 ungaphiwa odzelo umuntu omncane kanje lento yandisa into ekhona lento wena onayo iyayandisa ibe ningi even ama branch njengoba ngiphinde ngilapha ngiphinde ngibe umfundisi esontweni mhlawumbe ama branch ayafika la ko 37 manje omasho yabona namhlanje nje selindelana bangilindile mangiphuma la siyokhala angithi uyayibona lento leyo kwandisa lokho okukhona lokho kunako kuyanda mawunetafula amatafula akhayanda mawunamakhumbi akhayanda mawunesigodlo noma unamathwasa amathwasa akho ayanda. Okubalekile-ke mbukele emakhaya ukuthi yonke into oyenzayo ngaphakathi ekhayeni lakho wazise umndeni wakho. Namhlanje besihleli naye udokotela uMakhosoke. Ngicela ukuthi uvalelise kubabukele emakhaya ushiye nezinombolo zakho nokuthi usebenzela kuphi. Cha ngidovalelisa ngosami kubalaleli kwi-Aheko TV. Ngibonga kakhulu lethuba alandele bani thuba kanje. Ngiqale nje ngibonge wona sisinothi ukuthi nami ningibize nami ngizizwa ngomuntu omkhulu yabo kube kuyenzeka ngabe ngiba ngangawe. Cha uMakhosoke utholakala etafuleni eNanda eduze nje kwaseMathuneni umthola eNanda etafuleni. Inamba engitholakala kuzona it's 083 482 3839 MTN lo ngizocela ukuyiphinda it's 083 482 3839 mase kuba inamba ka Vodacom ngoba khona abantu thothi mhlawumbe ufuna ukuba ukuthenga ama minutes kanje angithi ayibona lonto leyo abuzisise kahle ngaphambi ukuthi afike bane namba yabo ke labo nabo 072 572 0787 ya Vodacom 072 572 0787. So uDr Makhosoke ngisebenza umsombuluko
ngiyagcina ngomgqibelo ngesonto ngisuke ngisesontweni angisebenzi ngesonto. Okay, mbukela emakhaya ku Facebook, Instagram mabefidinga ukuthi bakubone bakulandele. No abantu abaningi ngekhula wena sisi ngihlangane nezinsizwa zafaka indaba ye-website. Njengoba lento ekuthiwa i-website abantu bayakhona ukuthi bangithole ku-website kule number o3 bangithola ku-WhatsApp. Izinto engijwayele ukuyisebenzisa leyo, but uma ufuna ukuthola umsebenzi wami ngicabanga ukuthi umuntu okufuna ngene ku-website wonke ama-video wami namanye sengawenza kudala uzowathola lapho kuyona iwebsite ku-advertise yonke into yakho. Mbukela emakhaya siyabonga behleli naye udokotela uMakhosonke. Igama lami nguNothando Nothiwa kaNdlovu, intokazi yomZulu. Sobonana ngokuzayo. Siyabonga.